ushaba salibongana bemnyama esikoleni ushaba salibongana bemnyama esikoleni bethintana wengane yami bethintana wengane yami ikusazalala muzingele kuwemndenami ikusazalala muzingele kuwemndenami usungangikhokhi mntanami lapho khona usungangikhokhi mntanami lapho khona usungangikhokhi mntanami lapho khona Ngihlezi ngithanda noma bethini obethini
Mamisa. Come on, man. But I'm not telling them shy at my head now. Chickens? Chickens start with little citrus, not just pot. There wasn't pot and potty. Oh. This nigga with my throat.
wangisiza wangisiza wangifundisa wena nangiyakubonga uyangibonga bazali bami wena nangiyakubonga uyangibonga nangifundisa wena wangisiza wangisiza mhlabeni muhle wena wangisiza wangisiza wangifundisa wena nangiyakubonga uyangibonga
Mandela lo.
Wewe
Bye.
akabhuqu ngeenyawo akhulume nengane yakhe ngeke ikulalela nje kanti ubhuqu wena phika mntana mlalela mntana hey babo job sayenze No. Ibasbuke beka phathala ngo Registry. yeah registry iswa ngawo uthakaqoka registry yeah registry Sifokazi njengoba besikhumulile ingubo zakho namhlanje siyaqhubeka iphenti leli intombi yadiloza ayihambi ngalifakile iphenti njengoba ungayigqokile iphenti uthe ulikhohliwe iphenti lakho-ke leli amabele lawa uyobalifta yabo iveji ufake ubra ungathi udonsa ivesti ngaphatha ngithi udonsa ibele ufake iskipa unefika nje ufake iskipa isketi lesi intombi ayihambi iveza amaqhezi ezinyo hayi iy'cathulo lezi uzoyigqoka umsiyokwenza i-interview intombi beyinhle yebo hayi lezi uzoyigqoka ma usuqashiwe uzoloku uyibekile nje umbathe-ke ngani yami ungagodoli Logogo wehla lethi wemasophiya phaqa logogo ohambeka yakamamkhabela emcimbini wentodakazi yakamamkhabela athi hayi bangifika nje ngizokukhoba lokho okuyintonjana yakamamkhabela ayifake la athi hey ake ngihambe wentombi kasophiya phaqa ngaze ngifike selephakile afike hayi sabuye sigawini balophethu siyangale ngikukhumbuza papa aphinda athi ngiye athuka athi vele abangikhombanga sengiyahamba sengidlile ngizothenga ushukweni netiye afike ekhaya ahlale wentombi kasophiya phaqa yebo eyi sibusile lapha kanomkhabela kodwa nje eyitiye abasiphekela wasipho awukuthumuzelana isila hawu wentombi kasophiya phaqa kanti bengiyongelani ngasayinikanga nentombi kamamkhabela ngithi ngizophuza itiye ngisaniphuzanga qaphela-ke qaphela usophiya phaqa uzophinda nawe khipha imali yengane ngoba ngeke ufike ekhaya izolahleka ngiyakutshela usuke naye ekhaya uzopha ingane izolahleka letha izophiya phaqa
bakhona abasesi Sipho khona basacini bana-ke nje lapho awubize lapho ntombi awubize nje uhleli phansi awusho awusho Ngibonga abantwana abafikile bazosisingatha senzele umntwana umthombiso. Ngiphinde ngibonge nomphakathi osakhele nehlobo nabangani. Ngithi nje nikwenze kuthina nikwenze nakwabanye. Ukuthi kangiyena umama oyigabu ngasangiyabo. During the week, it wasn't easy because I had to sit exercising for like the whole week. And then each and every morning, and at some point, so for me, now kube a challenge enkulu kabi, but then you get and so first and foremost, and then my friends, Fumi, Hlonipho, Thando, and go like I'm so grateful. Ukubonga ndodakazi umsebenzi wakho omhle kangaka ngijabulile and kube intokozo kimi kulesikhathi ukhule ungihloniphe kuze kufike la lesikhathi osifike kuso namhlanje engikucela kuwe usiphathe kahle akusho usukhulile ukhule uzazi akekho umuntu iqhenya so emntombini akhule nakho aphinda iqhenye futhi noma sokuthiwa usomama noma ngabe yini uhloniphe abahlungu abazali bakho bathande ngoba if uhluleke lapho empilweni awuyilutho awusoba awaba into yalutho ukwazi nokusa kusiza ngalutho ilokho ngane mengibongayo
nokungihlonipha ufunde uqede zonke igaba zakho kusukela e-primary e-high school namhla usenyuvesi but usiphethe kahle angezwa lutho asikazixabani uqhubeke njalo nje ibambe kanjalo ngiyabonga kakhulu Ngiyabonga nami. ya mhlawumbe ngazobe kukhona ebufisa ukukusho Ngiyabonga baba. ngiyabonga sibonga kakhulu Ngiyabonga lokho engikwenzile angikwenzanga ngoba nginemali kepha ngikwenze ngokungihlonipha kwakho wayigcina wafunda waze waqeda e-university ungakaze uze ungihluphe ngicela uqhubeke uyiphathe kahle uhloniphe umhlaba kuze kufike isikhathi la nawe usuyikhethela khona ukuthi ube nomuntu ngiyabonga Ngiyabonga. nyana